Sipha amandla mbambo sidlela ifonishi sidlala ingoma kwisitiro semoda until kufika icherry ibingelele ngomoya wesonto. Ngibheke ngakuDuncan isho kusekhanda layo. Duncan isakuthanda kodwa kwenza Intaba sekuyisono. Siyazi ukuthi ulahlekele okuningi manje uzama impilo. Manje mase umcindezela noma ekhala sonto. Ufuna umuntu ayirikiriki manje nibe nozwela. I hope ukwenza ku Dubai uzukuzwe nawe. I hope ukwenza ku Dubai kuze kugcine ngayo. I hope inkosi loyibongayo ize ibe nayo. Kwaba quiet emotweni after sisurvive. Ngithule nami ngiyabuza ukuthi zishaphi ikhiphani. Abeshisa ugwayo sikuva ngicrash inkantini. Icherry yahlekisa futhi le ndaba zifuna ikhulumela futhi isimamfuza sakho unkabe sifene. Vele sikuva maguluvu Intaba intwana encane ngiyibona icompetition uhlanganisani nezingane. Hithi unkanyiso wehome uhlulo 100k usifakelane pho isithombe samdereno okay. Kodwa ngiya-understanda yivukane liphusha ngami. Yena bekumele acele nje ukuphusha ngegama lami. Lo 100k simphulela u20 kwazi bani. Kodwa leqhunquza kuzomele ngilipanishe kabi ipride yani. Engabe uyaxolisa kusimakaso ngeke ezwani. Bezodabukisa futhi aphinda phambi ngiyakuzwa mina. Futhi ngiyasazi nanesiphetho seni inkinga yeni. Noma indabanda ngithi impatha zenu. Ngithi ngiyabona usangazi mina ama-games angiwadlali. uTira vume kanjani wena ungavume kanjani. Ama-bookings awafani mina noTira asifani. Mina-ke sikuva ngiyakwazi before bakwazi and uyazi. Futhi uyazi ama-public stunting ngiwajampa kabi. Faka ingiyabonga unyusa ivolume ifike ekugcineni. Hey, avuna manga sikuva ushisa ugwayi.